kufanele ukuthi ufune eqala ukuthi yini ekhona eyamabibi egcekeni lomuzwakeni ukuze uyishanele bese kube ima wenza umsebenzi. Awukwazi ukuthi ngathi kukhona inhlambuluko ekusafanele yenzeke emagcekeni akini bese uthi wena uzokwenzela abantu abadala umsebenzi. Isala kutshelwa sibona ngomopho, umvundla ziunqanda phambili. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba isona sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqamo umsathe inkakane lakhe lathi ngihamba these lo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabaka kaThumbula tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Angiphinde nginamukele futhi kwi-channel yethu Impunga yeSintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo abaphila phansi komthunzi welanga. Uma kuthi umusha ke channel ngiyacela ukuthi uncivaze ibutton leli libhale ukuthi subscribe ukuze yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ikwazi ukuthi ingene kuwena. Ngoba lo umbele bafowethu ogwansile ingako nohlelo lwethu silibiza ngokuthi sikreza kogwansile. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthinta nje into encane ngizoba mude ngizoba mfishane kakhulu kodwa into eyongenza ukuthi ngibe mude ukubona ama comment enzobe niwabhalile khona la. Uyazi ukuthi phakathi komuzwakeni senake nenza umsebenzi nathi manuwenza lo msebenzi lo nawenza ngenkulu imali kodwa nathi manihamba niye ebantwini nobheka ngalowo msebenzi bafike bathi abantu ababoni lutho ukuthi benenza umsebenzi nani noma nilele awekho amaphupha afikayo akhombisa ukuthi khona umsebenzi othile kade niwenzile. Yazi bafethu ayikho into ebaluleke njenganokuthi uma uzokwenza umsebenzi uphuma uhambe uyohlola uma umuntu elingakwazi ukuthi ithongo lifike kuwena likhulume okanye phakathi komuzwakeni uma engekho umuntu othola ukuthi amaphupha ayafika abantu abadala bakhulume ngoba ukuthola ukuthi abantu benza imisebenzi phakathi kwemizi yoyisebaba nasemagcekeni yemizi yoyisebaba kodwa uthola ukuthi leyo msebenzi abayenzayo bayenza abantu abadala bekho ngaphakathi. Lo msebenzi abawenza uthola ukuthi lo muntu abamenzelayo usaboshiwe kwelamathongo. Kubalulekile ke bafowethu ukuthi uma uwumuntu uzokwenza umsebenzi phakathi kwegceke lomuzwakeni uqala uphume eqala uhambe uyekohlola ukuze ubone ukuthi azikho yini izinto eziyizibi ezikhona emagcekeni akeni ukuze niqale nishanele zona kuqala. Omunye umuntu ukuthola ukuthi uzojaha ukuthi wenze umsebenzi wenzela ubaba wakhe kanti ubaba wakhe wahamba emhlabeni enuke umfowabo uthola ukuthi uzokwenzela umkhulu wakhe kanti umkhulu wakhe wahamba emhlabeni ephakamiseleni isikhali nomunye umfowabo naye njalo njalo uthola ukuthi babekade bebange inkomo. Lo msebenzi manuwenza ngeke uzube impumelelo uma kuzoba khona umgcaco phakathi komuzi noma kuzoba khona umsebenzi phakathi komuzi kuke kuqalwe ngokushanelwa kuqala ukuze kuhlanzeke kulowo muzi. Uma sekuhlanzekile bese ke umgcaco kusuyenzeka kanjalo nomsebenzi umsebenzi awuyona into encane bafowethu nodadewethu okuwukuthi nje uzothi uma uwenza uzocabanga namhlanje ukuthi uzokwenza umsebenzi. Kufanele ukuthi ufune eqala ukuthi yini ekhona eyamabibi egcekeni lomuzwakeni ukuze uyishanele bese kube ima wenza umsebenzi. Awukwazi ukuthi ngathi kukhona inhlambuluko ekusafanele yenzeke emagcekeni akini bese uthi wena uzokwenzela abantu abadala umsebenzi. Ngitheke ngeimpunga yesintu angifuni ukuthi ngigeqa amagula ngizobe sengibuka la kuma comment wenu ukuthi nithini ngalento engiyibalulayo ukuthi uma uzokwenza umsebenzi kubalekile ukuthi uthathe induku uhambe uyekohlola ngoba ithongo kuwena kunzima ukuthi lifike. Kubalekile ke futhi nokuthi wena njenganomuntu uwazi umlando wakini okuwukuthi kini obani abahamba bengezwani uma kuukuthi khona inhlambuluko okufanele zenziwa yini lezo nhlambuluko. Uma zingazange zenziwe musu ukuthatha imbuzi uhambe uyemsamo uthi uyohlaba nokwenza umsebenzi ngoba lapho uzofana nomuntu omoshayo ngoba ithongo ngeke likwazi ukwamukela lo msebenzi.
Hayi bafuthu ngiyacela futhi nizithole nencwadi zempunga yesintu ezifundisa kabanzi ngesintu sethu thina njengabantu abampisholo. Ziyatholakala ke ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini ku West Street. Uma usePietermaritzburg zitholakala lapha ku Long Market. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo ziningi indlela esizisebenzisayo zokuthumela incwadi zifike kuwena qathatha. Umsebenzi wethu ke sike siwenze ngokukhulu ukuhlonipha. Ngoba nathi siyahlonipha. Asibonge kakhulu ke ngokuthi niyibuka imfanekiso eqoshiwe. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi.